Sanibonani nonke emakhaya lonibingelelayo ukhanda lenja khona lapha enjumelwano wangenani. Lapha-ke sivakashela indawo eMuyiza sekubaba uDluhle odlala umaskandi igama lalo umculo wakhe ubiza ngomshisampisi. Sikwamukele bakucebisa. Hayi. Nathi siyanemukela la ekhaya ukuthi nesivakashele nizozwa umculo esinawo ukuthi uqalaphi ubhekephi uhamba kanjani. Cha bakucebisa kuze abalaleli emakhaya bebone ukuthi lento ezize ngayo ngeqiniso sacela ukuyithinta baba intambo uzwise lutho uphetheni. Ake sizwa ngazi. Hayi sizwe. Ungehlule lo mthetho wesu ungehlule madoda. Ungehlule lo mthetho wesu ungehlule madoda. Sibonge lapho. Hayi siyabonga ucebisa. Ngithanda ukuthi ngigcine ngikulungisile kuyinto ezwakala kahle. Yebo hayi siyabuza phela ayokwaze khona lapha ukubuza nje bakucebisa uqale nini ungena lo mkhaya. Sekunesikhathi khona ngilandele kodwa uqalisa kwami ukwenza into ekhalayo nje ezwakala kahle beku 2013 kwakhona lapho engiyangahlanganisa khona umculo ke lapha ngiyezwa nami ukuthi hayi ukhona okuhlanganayo okungagcina aqhubekile kufike ezingeni elifunekayo emculweni. Hayi khona isimidi iminyaka kulendini manje ukusondela eduze wakho nje baba phela nawo bakhona mhlawumbe ubukela kuba abadala phambili nengane kungethemba ikhona igolo bakhona usuthe wabafundisa lesandla sabo. Hayi bakhona ngibafundisile futhi la ekhaya nje ayabala ekhaya basidlala bonke isiginqa bala ekhaya. Hayi basidlala bonke isiginqa bala ekhaya. Bafundiswe yima akubanga nzima ukubafundisa ngoba nabo kwakuyinto bona bebekhula nje beyilalela ngekhalisa futhi kwalula mase ngithi kube bambani kanje mawubamba kanje uzokhala kanje uzoqedile usuzodlala noma ngayiphi indlela othanda ngayo ukudlala. Yebo akezwala cebisa ngeke ngizwe lapha ke kuthiwa lapha eginqeni kuhlukene ushuntu wakho uHabsi isicunu isiZulu uba kucebisa udlala ngokushune. Mina indlela engikubiza ngayo ngikubiza ngoshameni lo engudlalayo kodwa uma sikhaliswa omunye mhlambe engakhalisa athi uHabsi kodwa mina ngendlela engikumise ngayo ngithanda kume nje ngoshameni. Hayi ezwala ucebisa manje amathwasa lo siwathwasile mhlawumbe singabona nini mhlawumbe esikhombisa ukuthi hayi isandla sakubeka lesi. Cha likhona lapha eduzane. Sanike ithuba. Hayi singeliniki ithuba. Singeliniki ithuba. Hayi ngifundisile khona. Yebo bhuti. Ngimfowabani Phuma? Wadlula khona la enjomelwane Muyiza isigodi. Yebo cha ubasisho lapha sinobakucebisa lapha ukuthi uswapha sosanje sangabe kuliqiniso le.
Yebo, kuyiqiniso impela ngifundisa uyena isiginci, amanothi la okudlala isiginci ngafundisa uyena impela ubaba. Manje wena uthando lokudlala igingi luqale nini? Uthando lokudlala isiginci ngiqala kudala ngisemncane ngoba bekwenzeka nje noma isiginci ngesibekile endlini ngithola ukuthi ngizongena nje mhlawumbe fike ngishaya intambo lapha mayikhala-ke sengobaleka-ke ngiphumele phandle ngijabulise ngomsindo waso. Impela uthando lwase lwaqala lapho. Kwaya wasekusondezayo eduze. Impela kwaya ngokuya-ke sagcina sikhula-ke nathi sasondela-ke kwagcina sifundisa-ke amanothi asesiginci. Okay, lokudlala ushuni wakho khona mhlawumbe ikhona ingoma usunazo nalokho oqoqileyo no? Ingoma hayi bengakabi nazo ukuthi ngithanda ukuthi ngidlale nje kuphela nje ukuthi ngithanda ukuthi ngidlale noma iy'ngoma zabantu ngoba isiginci kuphela nje ngithanda not ukuthi sengizoze ngicule ezami iy'ngoma. Cela ungiphindela wona le ngoma yakho idlala ushuni ukubhopha lo. Kwazazona mdumama, hhayi asibonge ithuba la nkosi amadoda. Uye kuwe bacebisi. Ngiyamthola ubana ukwaze khona phela kuthini nje lapho ngaphathi uma ubona isandla sakho. Hayi ngijabula nje kakhulu ngoba ngithi umculo wami ngeke uphele ngisho ngabe kuthiwa sekunini emumva bazoza nawo nje belokhu nje bekuphethe futhi ngifisa ukuthi uqhubeke ayizofika lapha nami engingasikhona phela ngoba umculo uhamba lonke izwe. Uba kuna-album asekhipile noma mhlawumbe? Cha, i-album angayigcwalisi kodwa zikhona iy'ngoma esengizenzile. Mhlawumbe ngemvume yakho ocebisa ungasidlalela kodwa yazi. Idlala isiginci. Ekufeni baba unesandla, ekufeni baba unesandla. Uma kunesigameko osibonile ingoma bese ihlangana noma kunento oyizwile bese uyihlanganisa nento osuke uyihlanganisile esiginqeni bese iyahlangana bese kuba ingoma. Manje ingoma mhlawumbe ithatha izwe engapha umculo ngene studio uyikhipha noma awudibana nkinga usuqondile. Hayi mangabe sengiyoyenza lapha e-studio hayi akuthathe usuku isikhathi esincane mase sengiyoyenza lapha ingoma. Hayi isikhathi esincane mase ngiyenza lapha. Ngoba sewaba khona-ke ingulethe yokuthuthwa kwezomculo ubaba umculo utholakala umculo wakho mhlawumbe utholakala ey'tolo noma kunezinto ekuthiwa online nje. Cha njengamanje umculo wethu busatholakala uma ngabe siphume nawo bungakatholakali ey'nkundleni zokuxhumana. Yebo, uma kukhona lapha esizodlala khona siye siwuphathe.
usufutholakala lapho. ya bese utholakala lapho-ke njengamanje kodwa siyafisa ukuthi ugcine usutholakele ey'nkundleni zokuxhumana. Mhlawumbe lapha basondela ngosizo mhlawumbe lwabaxhasi mhlawumbe mhlawumbe ugcine usunengena babe ngathina ukuyinxusela abaphathi abathile nendlela yokuqashela. Eyi kungangijabulisa lokho uma ngingagcina ngithola umuntu ozokwazi ukuthi awumeneje umculo wami, kungangijabulisa lokho kakhulu, kungangijabulisa. Manje uyethola le kuziphi mhlawumbe iy'nkundla lapho ey'nkundleni zokuxhumana uFacebook, TikTok, bani uyatholakala khona mhlawumbe usheshe kube lula nabantu abangasamuntu engezokuxhasha. Yebo, hhayi ngiyatholakala kodwa njengamanje ngisafebe ifoni njengamanje. Ngisafebe ifoni njengamanje. Futhi umuntu ofuna ukuthi eqashe engasamuntu efonele wena. Yebo, engangifonela uzobe sengithole enambeni yami. Njengoba igama leqembu Umshisambezi. Umshisambezi. Bungini.